Lungithintile ilokukholwa nje maphilo ukuthi ukholwe nje. Kholwe uNkulunkulu. Kakhulukazi asizelanga ukuzokubona. Kodwa khona uNkulunkulu esimlethile. Umuntu nomuntu uNkulunkulu wakhe omsebenzela. Kulo uNkulunkulu ongisebenzele empilweni yami. Kodwa namhlanje ngilethe yena kule ndawo. Ukuthi maphilo ngenzeka ithemba seliphelile kodwa uNkulunkulu wami engimlethile ongisebenzele. Bengifisa ukuthi ukusebenzele na. Lento yokukholwa ikabili bazalwane. Ikabili nje masilethele umuntu umkhuleko ongaphilile kahle. Ikabili ukuthi yena akholwe noma thina sikholwe. Noma yena angakholwanga iprinciple ukuthi uma thina sikholiwe ukuthi uzophila. Noma thina singenzeka silethe umkhuleko kodwa singakholwa yilo mkhuleko ngoba kuyenzeka bazalwane ukuthi abantu bakulethele umkhuleko kodwa bangakholwa komkhulekweni wabo. Kodwa wena mawukholiwe maphilo uyosebenza lo mkhuleko noma bengakholwanga bona. Ngolunye usuku kunamadoda amane akholwa ukuthi umngane wabo uzophila. Ngoba empilweni bantu abasha kubalekile ukuthi nabantu oyisondeza kubo uyisondeze kubantu abazoba neinfluence eright empilweni yakho. Because umuntu nomuntu oyisondeza kuye une-influence azoyenza kubo. Akwazi ukuyisondeza kubantu abadliwunga bese expect ukuthi uzoba influence ngenye indlela. Uzoba influence ngayo ihunga leyo. So nolunye usuku kunabangani benye indoda eyayifuhla ngokuthi uJesu ebusy efundisa engakhulekela abantu kodwa efundisa. Kodwa bakholwa ukuthi uma singamthatha simfake ebukhoneni kwaNkulunkulu kwaJesu wophila. Lithi iBhayibheli indlu yayigcwele bangakhona ungena emnyango. Baqhaqha iroof phezulu. Bamehlisela ezansi. Lithi iBhayibheli uJesu mayekubona lokho wabona ukukholwa kwabo. Wasinda ngaleso sikhathi. Hayi ukuthi uye wayecela ukusinda kuJesu kodwa kwaba nabantu abakholwa ukuthi masingamisa kuJesu wophila. Injalo lento ukuthi noma ngabe thina sesingakholwa ungakholwa wena onenkinga kodwa laba abakulethela umkhuleka uma bekholwa ukuthi kuyokwenzeka kuzokwenzeka. Indaba yami lokukholwa nje ilokukholwa nje. Ngolunye usuku njengoba siyachazile isixuku ubaMpanza lapho unkosikazi wayenesifo somopho isikhathi eside wakholwa ukuthi uma ngingathinta nje umphetho wengubo yami uyophila. Sakhuluma isixuku sathi inkosi siyakuthinta sibaningi futhi siyakuthinta engakakhulumi yena kodwa ngokukholwa wayithinta ingubo umphetho wengubo waJesu waphila. Ilapho nje indaba yami maphila ukuthi mina ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wami ongisebenzele uzokusebenzela nawe. Ngalowo mazwi ngithi mangihlale phansi ngiyabonga. Amen. Ngibingelele ulusha lonke, ngibingelele usisiphilile nomndeni wonke egameni likaJesu. Ngicela ngihlabelise mbazalwana ngina nomuntu onephimbo elihle ukuze ngifishane avulo baba ngaphambi siyabonga. Amen. Amazulu athembelona nasisi Yekhala kashange kodwa leli gama lika Jesu igama elihle igama elimnandi kunamanye amagama futhi igama elehlukile kunamanye amagama abasongala abahlabelelayo bathi kanti yini mina le ngayithola bathi ngayithola ehlane athi solowe ngayithola lento nganqotshelwa zonke izimpi hayi ukuthi asizoba khona izimpi kodwa zanqotshelwa ithi incwadi esivulelwa ubaba uJesu washo kuyo wathi ufuna ukuba ngikwenzeleni na. Impumputhe yathi kuye Rabuni ukuba ngibone. Wena utheni uJesu mayifubuza ukuthi ufunani empilweni yakho. Waqhubeka wathi uJesu kuyo hamba ke ukukholwa kwakho kukusindisile. Yabona khona lapho iyamlandela endleleni. Amen. Inhliziyo yami bazalwane siyayibonga lenkonzo engaka. Kunezinto uNkulunkulu azozenza empilweni yomuntu ezifuna ukuthi akhona. Engeke zenzeke uma umuntu engakholwa. Zifuna aqala ukholwe
ukuze lezi zinto izokwenzeka. Uma usahamba nesixuku usahamba ngokujwayela ukuthi ngizalwa umfundisi ekhaya kwakukholwa mina ngagqokiswa ekhaya azikakazi ukwenzeka lezo zinto. Kodwa ifuna qala ukholwa. Uma usukholwa zizokwenzeka. Lithi iBhayibheli kwenzeke ngelinye ilanga kwakhona indoda ebingaboni. Lithi iBhayibheli yazalwa ingaboni. Uma izalwa ingaboni uJesu wayisindisa abazalwane. Yasinda uthi ubaba umfundisi uMpanza ekade ehlala phansi. Isixuku siyavuka endleleni saqala samlungisa samgqokisa. Ithi le ndoda ekade ingaboni emehlweni abantu bayayibuza bathi kwenzeke kanjani ubone kanjani uthi ayikho into eningi engiyaziyo engikwazi yokunye ukuthi umuntu ongifundisela igama lakhe uJesu engikwazi ukuthi mina bengingaboni kodwa namhlanje sengiyabona. Inkinga ezoshaya ukuthi endleleni esihamba kuyona yokholwa sithi noma sikholwa sibe manqikanqika endleleni. Khumbula uke uJesu wawela nabafundi bakhe kade ehlangene naso isixuku wathi hambisani isixuku wakhuza bonke abantu kwahanjwa. Uma ngabe esefaka abafundi bakhe emkhumbini uthi hambani siwele siye ngaphetsheya uJesu akangena emkhunjini. Kodwa into engikhathazayo uthi uPetro uJesu mayebona ukukholo ukusaba okulabantu emkhunjini uthi ningesabi yimani isibindi. Mase eqhubeka ngezansi usethi ke uPetro makunguwe inkosi isho ngize ithini esithatha uJesu njengenkosi nomsindisi savuma sangena enkonzweni sashaya izinto sesiyaqhela siyifunele sithema kuwe Jesu yisho size senza zavuka izinto endleleni. Uma seyivuka izinto ila siqala khona sesiyadideka sesingathi siyaconfuseka kanti lithi iBhayibheli lami engilifunda ngazi noma lakho liyashoni lithi umkhumbo noJesu uwona owavukela isivunguvungu. Sizothi nje sisiphilile yayikhona neminye imkhumbi kodwa umkhumbo ovukela isivunguvungu ilowa unoJesu. Inhliziyo yami kulezi insuku nje ngisaloke ngizindla abazalwane ngiloke ngifunde njalo nje incwadi yezenzo. Ithi incwadi yezenzo ku chapter number 2 bazalwane mangifunda baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli njoba namhlanje ibandla likaJesu libamba indaba zabantu ukuthi unompilo wenzeni izolo kodwa lithi izwi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Athi umpostoli Paul engathi beningazi nezinto enifundile ukuthi nifunde kobani. Baqinisela babamba isifundiso bahamba nalo bathi mabesibambile base behlala benzani bazindla bangayeka ukukhuleka isho njalo ekuhlephuleni isinkwa nasekuhlanganyeleni nasekukhulekeni. Iyona nto eyodwa esifanele siyibambe ebandla kaZulu eyokuhlala esifundisweni okuyisona esasifundayo hayi lezi eziqhamuka nesixuku. Ngoba sikhona isixuku andisizoqhamuka nezifundiso zamanje. Athi umpostoli Paul ngiyamangala ukuthi masiya ngake seniyamhlubuka uNkulunkulu. Mina bazalwane ngike ngagula abantu baze bamangala ukuthi because abantu mawugula bagcina benento ethi uyakhona ngempela. Mase simletha kangaka ngizothi mina uma ugula uma zikuvukela uma ushayeka uma uthukeka qhubeka ukholwe kakhulu khona lento isithi sibona kuwe anganikhumbula phela uJobe ubemngahle izinto ihamba kahle empilweni yakhe maqedwe uSathane uyamcela ngoba ubonani ukuthi uJobe mhlambe uqhubeka nje ngoba unemali unezingane ezinhle unayo yonke into. Nawe ngizothi kuwena bazalwane yazi ukuthi mina uma ngase kuthiwa bazalwane abazi ukuthi ngivela phi nalo Jesu fanele ngaba ngimile ngisho ukushumayela ngenyanga kaAugust bazalwane ngaphela nomsebenzi sengisebenze for 12 years fanele ngabe sengumuntu othi nje indaba yokukhona umdlalo kholelwani sithandaza kangaka sithandaze sibizwe endaweni sithandaza izinto zenzeke fanele ngabe sesihleli phansi kodwa inswazi ezishayayo sinoqonda into eyodwa ukuthi uthi umbhalo ngelinye ilanga kwangilungela ukuthi mina ngihlushwe ukuze ngifundise imizi. Siqonda leyo nto sisamile sikholwa asiyeke ukuthandaza ngoba si-understand into yokuthi kumele uhlushwe ukuze uzoqonda imiso. Uzoyiqonda kanjani imiso ayimisele wena uNkulunkulu ungahlushwa. Kodwa umuntu ozohlushwa akuvumele ukuhlupheka kodwa ngingahambi kakhulu ezwini likaBaba. Ithi into bazalwane uJesu wathi uma ngabe eseyisindisa impumputhi wabona ukukholwa kwayo. Wena yini uJesu azoyibona kuwena bese uthi uJesu uthi ngaphambili baye bamehlisa ngophahla omunye. uJesu wabona ukukholwa kwalapha bamlithile. But mind you la ubona ukukholwa kwakho sisiphilile. Ubona ukukholwa kwakho akabuko kwabaseceleni
kufuna wena ukhole, kufuna wena uvume ngomlomo wakho, kufuna wena uzinikele kuJesu ephelele. Noma singavuka kangakanani bazalwane izinto, lempumputhe evela la lithi iBhayibheli abantu bayikhuza. Ngoba abantu bazokukhuza. Bathi ungakusomemeza impilo thula kamenyezwa leyo muntu. Engathi isikhathi sokuthi ngabe umemeza kakhulu lithi iBhayibheli impumputhe yamemeza kakhulu yathi Jesu Jesu ndodana kaDavid ubungengawukele na ubungasho njalo eseyivuke zonke izinto uthi Jesu Jesu bathi abantu hayibo akumenyezwa kanjalo nompilo kwenza isokohlanya uhlubula undela umemeze kakhulu ukumemeza kwayo kwenzani kwenza ukuthi uJesu ayisindise ya uma ngase kuthiwe mhlambe bathi abantu akamenyezwa lo muntu yathula ngizayizothula nezinto zakhe into zakho yithula nje umemezile bakukhuza maqede kwalalela ukukhuzwa abantu wasiyeka ukumemezela into zakho khaya nakho ukuthula kukho nje umemezile bakukhuza kwalalela amazwi abantu kanti bekufanele ulalela izwi lika Jesu uma sekukhulume lona isima ngeke sisale sifana uthi ma ememeza bayamkhuza abantu kunesixuku kunabangani abazosikhuza ukuthi umpilo wasubhilita kangaka insiyakwazi ngiyathanda ke bazalwane uma uzoshumayela phambi kwabantu abakwaziyo nabantu abaziyo ngoba umpostoli Paul ushumayele la kade bulela khona abantu kodwa washumayela uJesu ophilayo ngoba bayazi ukuthi uhambe kude angani yona lento ukuthi ubaphansi siyakwazi izolo ulibonile athi angisho ukuthi kwamina uqobo konke sengiyibambile kodwa into khohle ungasemuva